Insindiso mazwa yikha phezulu nje ngo-2025 ungayazi la ibuya khona uzoba nenkinga. Yebo phela. What happened? Let us look at the evidence. Bake bangihlalele ku social media bangisho yonke into abayithandayo, but it is my set time of favor, no one can shut it. Wait man. So sebeyangibuza ukuthi since sengineminyaka cishe emibili ngagcina indoda, bayangibuza ukuthi manje wenza njani uma uhlaselwa yinkanuko. Explain this thing to me. Chazani. Ngathi nje siqale la silungise la. Omunye uza kwethu wafike wathi yena uyathandaza khuluma ilimi, ngathi naye ngiwaqamba amanga. Uthini wena? Yabona lento le. Hey wena yini le? Uthi uPaula isindisiwe. Uthi uPaula iyanikelwa. Hawu kanjani manje kanjani? Uthi imizimba yenu nikelani imizimba yenu njengomnikelo Kahle wena. opheleleyo. Usuqamba amanga. Hey unamanga wena. Aloke niyeka amanga. Amanga ngazi ukuthi amanga wani. Imizimba isindiswa. What did you say? Please don't interrupt it, guys, please. Uphinde. Oh, reverse. Imizimba isindiswa. Well, yes,